Ubunzima engibuthwelwe yimina ngimfisele omunye umuntu emhlabeni, nesitha sami angisifiseli sona. Ngisifisele isitha sami lobu bunzima. Zasha insimbi, washa umthwalo. Yayaluza into emahlombe ami, yayaluza into, yayaluza. Ngesikhathi iyaluza into, iyaluza ibheke ekhanda. Liyasha ikhanda. Ikhanda melisho libuhlungu lingiphethe lithi qemu uzozwa iwashi lishaya, lishayisa okwewashi. Kube ngathi ngihanjiwa isibungu engqondweni, kuqhasha imithambo. Ngiyabingelela kubhuti uZwide, ngibingelele nakubalaleli bonke nje abazothola le voice note. Benginesicelo kakhulu ebengisicelile kubaba uZwide nabalaleli abazoyizwa ividiyo ngosizo. Indaba yami ijule kakhulu. Ekujuleni kwendaba yami engenze ngenze nevidiyo ngisabe nokuyiveza mina. Ukuphepha kwempilo yami. Ngizohlala nje edabeni ngingabi mude kakhulu. Bengicelile ubaba uZwide ukuthi angifakele ey'nkundleni zokuxhumana nanoma ubani bazalwane, nanoma ubani obengafika nosizo phezu kwempilo yami. Ngiyacela, ngiyanxusa. Indaba yami ikanje, ngaqala ukugula ngonyaka odlule kwako-September kanje, la kwaqala khona ukungiqinisa. Le nto yaqala ukungena ngoJuni, ukungiqinisa kwayo kwaba uSeptember. Kusho ukuthi-ke hhayi ngizame-ke ngizizwe ukuthi hhayi angizizwa kahle, angizizwa umuntu uyazizwa ukuthi hhayi khona le nto ekhona hhayi. Ngivuke ngizame ukuya etohweni ngibuye ukuthi hhayi ngeke, khona lo moya ozama ukungena ukuthi ngathi ingqondo yami le ifuna ukuhamba, ifuna ukungibalekela ingqondo. Hhayi-ke ngesikhathi le nto izama ukungena ngangivele ngilale ngicashe ukuthi ngizovele ngilale. Yahamba yahamba yabona ukuthi shuthi sengifika ngaloko, mese ngilale ifuna ukungena ngalesi khathi ngilele, ngiphaphame ngithuke ngihlale ngezinqa noma ngimemeze endlini. Hhayi-ke ngibone ukuthi hhayi mina ngizame-ke ukuhamba abantu abazongisiza. Uma ngithi ngiyafika kumuntu hhayi ngingabatholi abantu abangase bangincede. Hhayi ngingabatholi nje ngivele ngiye komunye kanti la kulo engizoya kuyena ile khona sengiyoyiqedelela kanti vele angiphilile. La engaya khona kukhona la angikho kude bazalwane, nenamba yami ngizoyishiya ukuze nikwazi ukungithola. Ngazama ukuya khona la engaya khona, mengifika ngoba ngangibona ukuthi le nto iyangiqinisa, ingisebenzisa kabuhlungu emsebenzini. Bengifika la ngoba kwakuwumgqibelo, ngaphuma etohweni ngaphuma ngaya khona straight ngoba saphuma early. Mengifika khona ngibuze ukuthi ngicela nomuntu engizohamba naye, ngibuze la ukuthi hhayi ngeke bayakwazi yini ukuhlola ukuthi why la sihloli. Ngididwe yilokho, ngididwe yilokho nje nekhanda liyazula, liyazula. Eyi ngoba kuthiwa elokufa alaziwa. Ayi kuthiwa Kuthiwa wena hlala uzolinda uzongena ngaphakathi. Ngingene ngaphakathi, mengifika ngaphakathi ngibuze the same thing ukuthi ngize ngendaba ekanjena. Ngicela ukubuza kuqala ukuthi ngingakwazi yini ukuqale ngihlole. Kuthiwa la ekhaya thina sisebenza ngey'khwama ezimnyama, wena ayisho indaba yakho sizokusiza. Hhayi-ke bazalwane, ngihlale phezu kodaba. Mengihlala phezu kodaba, athi hhayi uzongisiza ngigqunyiswe la, nginikwe amanzi, kuthiwa ngihambe ngiyogeza ngaphandle ngibuye. Ngifakwe le bhayi, bengifakwa le bhayi kuthiwa angigobe. Ngiyajojwa manje emhlane, ngijojwe emhlane, ngifakwe isitaputapu esimnyama kushunqa intuthu ongayazi. Kuthiwa kumina uyawubona yini ukuthi busugula kanjani, isifo besinjani emzimbeni. Angazi lutho, ingqondo iyahamba, ngiyayizwa ukuthi hhayi mani umqondo ayingangami. Ngingedwa la, akukho muntu ongisekile, anginabani ngoba ngazama ukubika nasekhaya akukho umuntu owayishaya indiva indaba yami. Hhayi, ngiqede ukwenziwa le nto engiyenzayo, ngiqoke. Kuthiwa ngibuye ngesonto elilandelayo. Ngibuya nginethemba ukuthi hhayi ngizosizakala ngoba ngangicela umuntu engangihamba naye ngimtshene ukuthi hhayi la ngaphakathi ngenziwe u-one no-two. Athi hhayi sibanibani mhlawumbe uzoluthola usizo, awuke ubuye futhi. Nangempela shaya isonto elilandelayo ngibuye kuMgqibelo. Bengibuya la kuMgqibelo, bengibuya kuMgqibelo bazalwane. Hheyi, yaze kwanzima emhlabeni. Angibazi mina abantu asebajika ney'lwane azenzisa kwabantu. Bengifika ngoMgqibelo, kukhona iy'gubhu lapha ezingaphandle ey'gcwele igceke. Kuthathwe esisodwa salesi gubhu, ngigcotshwe sona. Hhayi-ke mengigcotshwa sona, hhayi kube ngathi uyaphela, uyabona uyaphela engathi uyalala. Ngifakwe lezi nhlanga lezi, ngifakwe ley'nhlanga. Ngesikhathi ngifakwa ley'nhlanga, eyi bazalwane angibazi umzimba omunje empilweni yami. Bengifakwa ley'nhlanga nginikwe namafutha azo, kuthiwani angiwadle iy'nsuku eziwu-four ngibuyele kuyena lo baba. Ngibuyele kuyena ngimazise ukuthi kuhamba kanjani. Nginikwe nomuthi kuthiwa ngiqhume ngichathe ngiphalaze ngawo. Hhayi mina ngingenze kanjalo ngingayidli le nyama futhi nale mithi ngingayisebenzisi. Ngibuyele endlini. Kuthi ungayidli inyama yengulube, ungagezi. Nangempela ngenze njalo. Bengifika le ndlini ngilale ngalolo suku uMgqibelo, ngivuke ngeSonto ekuseni ngizama ukwenza i-washing. Bengivuka, hhayi khona mengenza i-washing, hhayi khona, hhayi khona. Zisha insimbi, usho umthwalo. Eyi akekho umuntu emhlabeni owake wathwala loba bunzima. Ubunzima engibuthwelwe yimina ngimfisele omunye umuntu emhlabeni, nesitha sami angisifiseli sona. Angisifiseli isitha sami lobu bunzima. Zasha insimbi, washa umthwalo. Yayaluza into emahlombe ami, yayaluza into, yayaluza. Ngesikhathi iyaluza into, iyaluza ibheke ekhanda. Liyasha ikhanda. Ikhanda melisho libuhlungu lingiphethe lithi qemu uzozwa iwashi lishaya, lishayisa okwewashi. Kube ngathi ngihanjiwa isibungu engqondweni, kuqhasha imithambo. Isho imithambo kukhakhayi, kube ngathi ukhakhayi uyaphethuzela, uphethuzela ukhakhayi wami uyaphethuzela. Angibazi ubuhlungu nje, kube ngathi ngabulala umuntu, umzimba kube ngathi ngabulala umuntu. Ngikhule, ngikhule ngilale phansi. Le nto bengihamba gijima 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 ize ey'nyaweni izongilokha iy'nyawo ngamandla. Engithi ngiyahamba ngingavumi, ngizame ngokunye. Ngihambe iy'ndawo nakhona usizo ngingalutholi, ngingalutholi usizo. Ngesikhathi ngilokhe iy'nyawo ngithoba iy'nyawo ngirabhe ngamandla, bengirabha ngamandla kube ngathi ngiyathula. Hhayi kube ngathi ngishawe i-stroke-ke manje izohlala ey'ngalweni zowu-two. Ngesikhathi ihleli ey'ngalweni eziwu-two, hhayi mani isho into. Ingenza izinto ey'ningi, ingenza engathi ngiyadidizela, ngisididide nje ongasazi. Bengihamba emgwaqweni kube ngathi iyangiphusha, ingiphushela emgaqweni. Kube ngathi bengihamba ngifake iy'buko, kube ngathi ngiyadidizela, nginyathele, kube ngathi khona izinto ezingibambayo ngingakwazi ukuhamba. Ngicela ningisize, ngicela ningisize. Ngizambile iy'ndawo, ngizambile, angifuni ukusho amanga, ngizambile iy'ndawo. Ngesikhathi ngikhulisa le nto ngibuyele kuyena lo mama ngibuze ukuthi hawu, kanti ngakhula kangaka yini le ongifake yona, athi mina yithwale zidla igazi lenkomo. Ngithi mina kanti ngubani? Athi izokwehla wena yidla leyo nyama, mina ngingayidli, ngigcine ngingayidlanga. Ngicela ningisize, ongaba nosizo lokusiza impilo yami, ngicela ningisize. Ayikho into engayenzanga, ngibahambile abantu, ngihlulekile abazongisiza. Bengizama ukuyikhipha iyalwa, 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 iyalwa. Ngicela ningisize, ongaba nosizo nje, ngoba akukho engingizamanga, ayikho imizamo engingayenzanga. Uyabona-ke ihlala iyahlala nalesweni inyuke ebusuku. Ubusuku bayizolo angibazi mina, bengibona ukuthi ngiyahamba, ngibona ukuthi ngiyahamba. Ngikhuleke nakuJehova, ngikhuleke ngincenge, ngincenge eNkosini. Kube nento enyukayo, enyukayo, enyuka kabuhlungu engathi inokungihluthula, minyuka kuyizohlala la phezulu ovalweni. Bengiphefumula ngathi ngingazivula kanje, ngiwahlukanise amabele kube ngathi ngingavula, ngikwazi ukuphefumula, ngidonse umoya ngiwudonsele ngaphandle. Ngazama izolo ebusuku ngoba ngihlale kwaze kwase ngagcoba into engathi ivimbela, bengigcoba le vimbela. Kwakhanya ngabona amalambu, amalambu. Ngabona engathi into yamalambu iyahamba esifubeni sami, ngiligcoba ivimbela, ngavele ngasheshisa ngavele ngayiyeka ngoba ngiyadinga ukuthi la malambu angathi awumlilo ayini. Ngiyacela bazalwane ningisize, ngiyacela. Ngavuka, ngazama ukuvuka ekuseni ngaya enkonzweni, ngakhulekelwa enkonzweni. Yasho yavuka ngamandla. Beyivuka ngamandla nakhona ngiye enkonzweni ngiyazi ukuthi angivumi, ayivumi, ngiyagula, ngithwele nekhanda kuyaphithisa, umzimba uyaphithiza. Ngakhulekela enkonzweni, ngiyakhulekela enkonzweni, kwayengathi kuyehla, kuyehla. Ngoba naye ubaba uZwide ngize ngasho ukuthi hhayi, i-V_N ngizozama ukumsendela yona emini, bengabe ngisende ekuseni ngoba bengizwa ukuthi into ingaphezulu. Ngiyezwa ukuthi manje ngathi kuyehlile ngoba ngeke ngathola umkhuleko lapha esontweni. Kube ngathi kuyehla manje, kodwa kona ngiyezwa ukuthi hhayi, iyayifisa impilo yami. Ngiyakhuleka-ke, ngiyacela, ngiyacela ningisize, ningisize bantu bakaThixo, ningisize, ningisize. Imininingwane eminingi nizoyithola. Abangaba nje nosizo phezu kwempilo yami, uJehova uyobabusisa, abusise nezizukulwane. Uyonibusisa uJehova ngokusindisa impilo yami. Ngiyacela, nanoma ikuphi ifinyelelaphi le video, ngiyofika khona bekusinda impilo yami. Ngiyacela ngoba ukulala mina angisakwazi, ngoba bengilala futhi ifuna ukungintshontsha. Ngiyacela, ngicela ukushiya inamba yami ngoba bazoba nosizo bakithi. Ngiyacela, inamba yami ithi 060 58 59 59 1. Ngiyacela bakithi, ngiyacela, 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 ngiyacela baba uZwide nethimba lakho. Ngiyacela ningenzele umusa. Ngiyabonga.